Africa my continent, Africa my home. Sise Africa ku South Africa kwaZulu. I-district umkhanya kude. Kusemboza la uwa 13 mangaphosisi la sikhona. Semzini wakho umede la ekhaya. Mama. Hey. Angazi ukuthi ngizoqala kuphi. Mama. La kulendlu le. Kuhlala nangu dadewethu. Dadewethu awutshela abantu ukuthi ubani wena. Uma isimuzi wakho umede. Khona kule ndawo. Khona kule ndawo eGenuva. Yes. Lana uhlale nini la? Mhlawumbe sengina 4 years ngihlezi lana. Usuhleli lana. Yebo. Ingane zingako nazo. Ingane nginazo zo4 manje. Lezi ngane ulala nazo la. Yebo. Hey, ngicabanga ukuthi akukuningi engizokusho kodwa uyabona usizi. Yabona makhulunya ke ngosizi. Lana into eyenzekile kube khona i-disaster la kwaphephuka izindlu. Makuphephuka izindlu abantu bapheshukelwa izindlu. Kwase kuba ukuthi ke nalo dadewethu kufanele ukuthi ke angene kulolo hlangothi lo noma kulolo hlakalo lo kodwa singakafiki lapho awuyibukele ngizokunikeza uzoyibukela uzoyikhandela wena isitory uzoyikhandela wena udaba yabo nje nanti ibhodo yabona libhodo leli liyakutshela ukuthi kade kugcine ukupheka la phela kusekuseni manje ngibasifika la kusekuseni leli bhodo lizokutshela ukuthi kade kugcine ukupheka nima uthi uyabheka la akukho la kubaswe khona vele kuzobe kubasela ngoba akukho lutho nanti ibhodo le ngoba phela endlini ngoba uhlala la lo sesi kufanele ukuthi la kunempuphu la mangivula la ufuna ngifice impuphu la noma ngifice rice ongayifica ngempela impuphu nansi yebo isilapha phansi semanqakaleni manje nansi impuphu yakhona alright asibone ukuthi ke ubhontshisi sowufica ngaphi awukho kwawana awuthi isibuka kandina soyifica oyipheka nalempuphu la uzofica insipho ayifakela ezikhabethe ufice kuno cooking oil ya izona zinto usuyabona ukuthi lempuphu le uzoyipheka nani ngoba kwakhona la malina izulu uthi udadewethu ubasa eminyango malina izulu uzobasaphi ngoba kuyasho ukuthi akubaswa la phansi ngoba useyithatha ilokhuzi akadlali lo anasikhathi sakho into enzakala la makuthiwa ubasa la lezi impahla ke bese zibanja ngoba umgibelo iwardrobe intuthu izosuka ize la kuzovele kusho so ngitshela isimo sangaphakathi usizi kusemehlweni usizi endaweni asambe kuyibuke ngokukhombisa nje lendlu la ahlala kuyona umuntu bathi usehlale cishe iminyaka ewu4 asambe sesi Nkosi yami Jesu Kristu usizi kweminye imizi ke luba kanje waza lokhuza hawo hey lokhuza hey waza lokhuza hey my oh hey waza lokhuza manje ushayekile uvele washaya waza ngapha sisibona sifuna ukukhombisa nje umuntu waza ngala sisi iyona indlu le umuntu ahlala kuyona hlala nalezi ingane lengane engaka uze ngapha waza ngapha sisi waza mayithi umuntu sengihlalela cishe 4 years esimene njengalesi nasi isimo sakhona uyabo la alikhi ngaphakathi la alikhi ngaphandle ngoba makune ngaphakathi endlini kusweke into izothi mawungaphakathi endlini awukwazi ukubona izinto ezenzeka ngaphandle lana ngaphakathi ubona yonke ungaphakathi ubona yonke into eyenzeka ngaphandle uma umila ngaphandle ubona yonke into eyenzeka ngaphakathi okukutshelayo ngisho iroof yabona lo uthayela lo corrugated iron kwakufanele ukuthi ngabe ungapha phezulu kodwa manje khona useyila phezulu okuchazela ukuthi usizi lo ngenhla kangakanani kodwa ke asibonge kubhuti omdala umthombeni uduma ke uthe uduma ngoba namhlanje sizomkhipha uzokhishwa la uyiswa lapha ke sihamba uthe yena noma ebambekile labambeke khona ungakhali lokho ungakhali ebambekile labambeke khona kufanele abantu behlale eminyango ngoba nakho ukulindwe manje indaba zo MEC uthi hey manje ungqongqosha akekho usakwenza into zabo awusangifuni Hamba kumalume mama awusangifuni ugesi yozumthatha awusangifuni lokho manje wegesi gesi ozumthatha igama lakho ugesi ukhanisani siyamthanda ugesi
cisho electricity asakancane bo electricity Wegesi. gas fika this side yes sihlushwa lo ine project yakhe edwa lo ugesi Wegesi umthatha. akamfuni wayena ugesi ngeke asambe naso ya Africa ama continent isimo ke lesesokususakela emva ukuthi kade kune disaster kule ndawo usisi lo wabe naye bese bemfaka la eduzane ukuthi naye akwazi ukuthi a benefit izinto ezenzeka layo ke la eSouth Africa la hleli khona thina kwi comfort zone khona abanye abantu abahleli ngesinqa esisodwa ngenxa yokuthi ke usizi lungendla yeah sizosuka selapha kodwa kwamanje ake sibeke sizokhombisa nje ukuthi umphakathi lo uzobungaza ukuphuma kadadewethu ephuma lapha ezela phakathi uzomjabulela uzombongisa sinjalo ke thina ama-Afrika umuntu mayisehlelwe isehlo esihle sibe seduze naye sizokwazi kanjalo futhi makwehle isehlo esibi siba lapho eduzane sikwazi ukuthi sizoduduza sibambe la singabamba khona kodwa namhlanje usuku kudadewethu olukhulu usuku lwenjabulo nawe uyabona ukuthi inyembe zigcwele amehla akakwazi ngisho ukwenza Siyabonga. Nkosi yami. Nalithwala izwi likaNkulunkulu. Siyabonga shwele. Africa my continent Africa my home fihla ihlazo likamakhelwane wakho siqale khona nje induna siyabonga kakhulu nobukhosi siyabonga kakhulu lento nje ayisho ukuthi azizincane aziziningi igameko lasifika khona ukuthi induna ebize intuthuko akujwayelekile siyabonga kakhulu bafuthi siyabonga baba induna ukuthi ifoni ade sikhuluma ngayo ukuthi ifoni umsebenzi wabe kuyilowo indlela yokufihla ihlazo kamakhelwane wakho ukufika lapho uthathe lesithombe lesi uthi ayi baba nduna kunalento enje baba nduna besethi khona insizwe esigijima nazo uyazi mayibeka umfowethu uthi babe senanda cabanga kwakusemnandini lapha enanda eWest inanda ukuthi uyiWest kodwa ngoba umthombeni kwakukubo lapha umthombeni inhlobo zakhe wasumbamba ngejazi wathi ubheke yayibona lento wasethatha isinqumo kuphi khona lapho wasathatha isinqumo ebumnandini siyabonga kubhuti omdala mina ngeke ngibize ngubhuti omdala la emakhaya thina sazi ukuthi ke ubhuti omdala umsebenzi wakhe ukuthi ke abheke zonke izinto ekhaya ukuthi ihamba kahle in one sikhala kuyena sonke futhi ke ubhuti omdala akayihlabi inkomo ubhuti omdala ukhomba inxeba bese ehlala enhla kwesibaya angithi bese ke beyihlaba abafana lowo endaweni noma emndenini osuke enikwe isikhundla sokuthi usibanibane ohlaba inkomo ma ihlatshwe usibanibane inyama yakhona kuba inyama ekhasile angithi ubhuti omdala uthe mayisehleli kwase ekhomba umfana wathi nanga umfana wayihlaba woza lokhuza phela ubusumhlaba wenkomo woza lokhuza skip hayi lento senze isintu manje iphuma esingisini manje ubhuti omdala umthombeni ufike wabikelwa kwathiwa na umonakalo wasethi okay kulungile na usemdala uhleli lapha enhla kwesibaya wena umhlaba wenkomo mawusihlabile inkomo inyama yakhona kuthiwa ikhasile isuka imnandi lo engenaso ongazihli ihlunga ngithi engabi imnyama kuba phela inkomo ubunandi bayo kulomuntu osuke ihlabile le makhaya asisho lezedutshulwa nesha umshini nansi ke inkomo usuyihlabile ke manje wena usuyabuya futhi uzotshela ubhuti omdala ukuthi ubhuti omdala sengiwenzile ngayikhipha ngezithebe zakhona angithi izithu zakhona usiyenzile shuthi wena ukhisho ubani ubhuti omdala wathamba uhlaba le yankomo njengamanje ke sesizoyithatha sesizoyibuyisa kubani kudadewethu okuyena nobekhalile siyabonga kakhulu enye into ke esho ubhuti omdala njengoba osho nje ubaba uSibiya esho ubaba uMbonani ukuthi uthi angeke kulindwe ngeke ingakhishwa izithebe kulindwe yena ngoba naye esebhizi ngezinye izinto uyayithi khiphani izithebe njoba silapha nje siwumphakathi somndeni sizobungaza ukukhishwa kwezithebe sekuyidina manje uthwalo femini sekuyadliwa manje uyaphuma umkhono uye insizweni esibayeni angithi siyaphuma isifuba siya komama angithi manje sizokhipha isifuba lesi angithi
sizokhipha isifuba manje odadewethu amantombazana angashadile ahlala ngapha ashadile ahlala ngapha angithi laba bese bancaneka abasanda ukufika emshadweni ibona abasikela laba sebebadala kodwa ebekhonjwa ubani umama omdala makoti omdala lo ikhiphe kanje ayisakhonjwa isikhonjwa kanje angithi silapho Sibale sithi 3 2 1 wayivula ngena dadewethu yabona Maria ithanda sambe sisi Maria ithanda izohlala la ezindaweni izohlala ezindaweni sikathi Maria Maria ithanda izohlala la ezinyaweni izohlala la ezinyaweni sikathi izohlala la ezinyaweni sikathi izohlala la ezinyaweni sikathi izohlala la ezinyaweni sikathi Maria wayethanda Maria wayethanda izohlala ezinyaweni sikathi izohlala la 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 ezinyaweni sikathi Maria wayethanda Maria wayethanda izohlala la ezinyaweni sikathi izohlala la ezinyaweni sikathi Maria wayethanda Maria wayethanda anginawo amandla Yebo anginawo amandla naye ubaba nginaye umama umlambo ngimbonga kakhulu ukungithatha afika ngishuthe la ekhaya bese ngiyabonakala lo uqale kwabuhlungu enhlizweni yami kuba ngathi uthatha ihliziyo yami elilala kodwa manje ngithi mlambo ngiyabonga kakhulu okwenzile ngicela ukuthi uphinde ukwenza nabanye kunzima ukuthi uyahlanganisa kuhlangane ukuthi uthatha lokhu kuvele nje uhlangane ngithi ngibonga kakhulu Nkosi ngithi ngiyabonga kakhulu anginawo amaningi ngicela ukuba lapho Subscribe to this channel